Ngiyanibingelela nonke entsha nasezazi. Ngibingelela udadewethu, ngibingelela ubaba, ngibingelela abasebenzi. Ngibingelela imeya nezinduna namakhosi. Umahlabehlezi lo okhuluma naye. Umahlabehlezi okhuluma naye. Umahlabehlezi okhuluma nayo. Ngeke ngisho nginya ngincane kunezinyanga. Mfowethu kunenkinga la. Uphelele umsebenzi. Bakubiza ecaleni emsebenzini. Leli cala ulazi. Kunenkinga esekhaya. Abapheshe khona akonakele khona kakhulu. Bakuvusela amacala angekho. Ngoba umsomo wakho unecala vele. Ufuna ukuhlanjululwa lo mswabo. Ufuna ukuhlanjululwa lo mswabo bese kulungisa ekhaya. Ekhaya masulungise khona, busuhlambulula umsamo wakho. So lena kumahlabehle uzojabulula umsamo wakho. Uyahlaba uhlaba inkomo, umsamo wakho uphendukile. Labantu abahlabela inkomo abakuzwa. Mase uphuma emsebenzini ufuna uqoshwe. Waxoshwa emsebenzini waphela umsebenzi. Inhliziyo yakhe ihlunjwe waphela umsebenzi nje. Ngoba usazokwenze njani ingane ezolapha. Woza kumahlabehle ezokusiza. Nawe bhuti unecala, uboshiwe usejele. Woza kumahlabehle ezokugeza. Uzogeza umahlabehlezi. Njoba ubona uboshiwe nje khona into abayizayo ekhaya. Bakuphendulela khona kuze uboshwe. Bethatha abacala bakhe uhamba nobo obubi. Bakugibeza isibongo ngaphezulu. Ababezeva babona ukuthi uyaphumelela. Base ukugibeza. Usuhlathela ingozi yabilika. Umtutshulwa. Uphela lo msebenzi. Ukushayiswa imoto. Unemoto ekhaya. Imoto ziyafa kayivuki. Woza kumahlabehlezi zokulungisa ufaka kuhlolele umahlabehlezi. Number 1 uzofika kuhlole. Bese uyilahlala phe ngomsebenzi wakho. Ngoba abanike abaphupha okuhluphayo angekho right. Yabo. Lento iziyenza kuqala wayiphupha uyibona. Waphupha ukubhala labantu nilwa. Dubulana. Njengoba uphupha dubulana nje, ukhombe ebuva. Buphethe umkhonto ula ngesikhala. Ukhombe ebuva, vala isikhala ebuva. Bese kuyaphumeleleka. Busukwazi ukuthi uvimbe zonke izinto eqhamukayo. Qinisa ikhaqine, uze izinto zakho ekhaya. Nemfuyo yakhe yafa. Uyakhula uphethwe izinyo, uphethwe amadolo, uphethwe isisu. Imizwa yakhe yaphela. Qabuka kweqondo uphethwe umlenze. Uphethwe ikhanda engapheli, imandla bakho ayaduka. Uneyibhobo engapheli wena. Woza kumahlabehlezi izokusiza. Sofika sihlodo kudalwa yini lo. Bafana sijike ekhaya lakho sojike ekhaya lakho ufese ukulungisela. Kuzophela ukuhlupheka. Uyayizwa? Bonke uboshiwe ibhayili ungayitholi. Woza kumahlabehlezi. Uzofika kwenzela umahlabehlezi abheke ukuthi kungani. Kanti ubosha idlozi lakini. Uzofika alungise bese qhubisa kuphupha ibhayili. Uphumele ngaphandle ivaleke icala. Uyavala umahlabehlezi amacala. Ngeke kuthethe ufike kumahlabehlezi ngabe kuthiwa yini? Uzolikhashela na kanjani? Mahlabehlezi lo siyabonga. Uzokuthola ku TikTok, Instagram, WhatsApp, YouTube. Uzokuthola zonke izinto, uzothola umahlabehlezi. Vule page lakho uzomthola khona. Siyabonga, thank you.